ukuthola ukuthi the career of Beyonce from Destiny's Child laba ndawonye oyedwa waphumelela wenza gospel omunye wathi waba waphinde waba imfaduko uyedwa intombi esuke iphelezelwe esuke yongane yodwa ngiyabona intombi igcwele ibhasi noma ngakhetha ishulu esicawini kodwa zikhapha umuntu eyedwa nje osuke deliver isibumbu kulowo muzi. So manje ke ilonto ke umuntu oyedwa uhlala ephelezelwe. So mina what I can advise them when they have a talent, be independent, zimele. Bese ukuthi igroup nitsumule senibakhulu sanivela senivelele njengondaba sekwayo. Yeah. So they already tested the market. Umgube ikhehla elidala elibhimbayo elifotsayo elinokulikhona nawe umjikishelo uqhamuke ebhovini uqhamuka netest yebhova nosulu wakhe nangu umthandene ngapha uzofosa ukuba yibhova ngenkani engalazi engakashuthi ngelalo ngisithombe manje yabo yahlangana wazovela ekukhandeka into eyodwa emkhokheni yabo saka manje igroup londaba sekwayo mpotho yathi vele nje ke kunephushu kuya phezulu yabona babaphethe nensimbi endala ngoba insimbi endala zona ngikuba ngama sibalekile insimbi endala abayiphethela umgube lwena emasendayisi lapha yabona ukuthi manje ibalekile ibe khona ibhode ngakwethu futhi okwesibili ngicabanga ukuthi ngabenza abantu bekhuluma kuma-TikTok bethi kunjeya amasikhathelo masandi ngiyabona ukuthi bafethu if we can really focus kuma-social media njengamabhinca as a new generation because you are a new normal generation esiqiniseko ngempela we can conquer the world. We got numbers singamazulu oqala lokho before sibe ngamabhinqa we got numbers and we can change the world. Uyazi ukuthi phakathi kwenu noma ngasekho emhlabeni niyoyisho lento uyazi ukuthi manje ngayiphatha kahle lento yamabhinqa nomaskandi one day ngalo ukuthi izosabalala umhlaba wonke one day kuyovela umongameli phakathi kwenu hayi lo mina ngiyobe sengafa mina khona umongameli ovela ngoba kuyobe kuphoqa isimo lapho kuyobe kuphoqa isimo yokuthi there is no way ukuthi angaqhamuka umuntu kuleya group of people that are conducting the world. Njengamanje i-Africa icommandwe i-Afrobeats. I-Afrobeats is the #1 genre in the world. Isine chart yayo ngisho e-America ke laphana ku-New York yonke indawo isine category yayo kuma-Grammy and is an original South African sound that was established by ufela kuthi njengoba umuzwa u-AKA mayicula ethi-ke Felain Versace usuke esho uphusukela wani na we-Afrobeats yabona. So manje-ke uyamagcina ukuthi umhlaba mawujintsha uba njena if you can focus and use social media successfully ngiyakutshela we can go far. Now siqiniseko don't use all this platform, don't be narrow-minded because you got skill, you got talent, you can manage things, have your YouTube channel, you got and then so that you can call us